Baba wethu osezulwini, sekusile futhi kumele umuntu avuka ayobhanda ekhaya bonke babheke mina. Sekusile futhi kumele umuntu avuka ayobhanda ekhaya bonke babheke mina. Umsebenzi angiwuthola umsebenzi, nabazali bayakhula nabo, ngizobondla ngani na? Umsebenzi angiwuthola umsebenzi, nabazali bayakhula nabo, ngizobondla ngani na? Basikhulisile laba bantu, basondla laba bantu, sizobabonga ngani na? Basikhulisile laba bantu, basondla laba bantu, sizobabonga ngani na? Ngoba impilo isibambe ngozankosi, isithembisa impumelelo nayo njalo efika makushona ilanga, isinokusinika ithemba ukuze impilo iqhubeke. Eyilake langishonela ilanga, ngelinye ilanga ngingenawo ngisho indawo yokulala, lathi ithemba bekezela, ithemba kalahlwa. Nangu umuntu omdala usakhala uthi usayithemba lakhe lokugcina. Athina siphila nesithembiso esingafezekanga, ingakho impilo isibuyisele emuva, ithi asiyolungisa amaphutha. Langena phakathi kwababili ithemba lathi ngoba sasithembisene ukuthi siyothandana, ingunaphakade ngitshele kwenzekeni.